Isimuncwana futhi siyasiza kakhulu uma unengane encane esayincane kakhulu nje mhlampe uthole ukuthi inesithakatha esikhulu kodwa isayincane kakhulu isaney'nsuku noma inamasonto ufuna ukuyichatha, uyakwazi ukuthatha isimuncwane usisebenzise. Siyayisiza ingane ayilimazeki. Isimuncwane siyayisiza ingane encane esuke isayincane kakhulu. Isimuncwane elinye lekhambi logogo isimuncwamuncwane. Isimuncwamuncwane simnandi-ke simuncu, uma ungasazi uzosizwa ngokuthi simuncu uma usifaka emlonyeni. Isimuncwa muncwana, isimuncwamuncwane. Uma ufuna ukuchatha ingane enesithakathi. Usungahlanganisa-ke nokunye kodwa meyisaney'nsuku usebenzise sona kuphela.